Shuthi singasho nje ukuthi kunamagenge njengoba sazi eh anikeza iy'ngane yabo, anikeza iy'ngane ukuthi ziwashushumbisele iy'dakamizwa ngaphakathi ey'koleni Yeah. yabo. Okusho ukuthi nazo-ke ney'ngane ziyingxenye yamagenge yabo. Ya. So uma uthi amagenge kusho ukuthi abafunda ngaphakathi ey'koleni babanda nabo kusho ukuthi nabay'gebengu kahle hle. Ya, into enganjalo ungasho nje ukuthi bazigebengu yabo. Ngoba phela basebenzisana ney'gebengu ukuthi bakwazi ukuthi bay'shushumbisele iy'dakamizwa ngaphakathi esikoleni. Mhlampe lento ngendlela wena ngokuyibuka kwakho njengomfundi ongaphakathi esikoleni yenzeka kanjani? No, Ngoba phela esikoleni kunama-security, kunazo zonke izinto. Kwenzeka kanjani? Ezinye iy'kole yize ezingenako kodwa but-ke lento yenzeka kanjani? no, iy'kole ey'ningi angithi ukubona ukuthi ziyayibiwe ngocingo. Iy'kole zohulumeni kanje. So baye benze lento ekuthiwa opotsho yabo. So Sikwamukele-ke Mekdumida, Thandana Mnguni obingelelayo. Sikhona-ke la channel yakho-ke sikwathulela zonke ey'shisayo ongazazi. Njengamanje sikhona-ke la sifuna ukuthola kabanzi ukuthi-ke lolu dlame olukhona ey'koleni olungaka olubonakalayo-ke lungaba-ke ludalwa yini naloku kugcwala kwey'dakamizwa okukhona kangaka-ke ey'koleni-ke kudalwa yini. Njengoba ukhumbula ukuthi nje esifundazweni sonke udlame-ke luze lakukhomba-ke ukudla lubi-ke lokhu nje kubulalana iy'ngane, bey'ngabulalani iy'ngane kudayiselana ama-drugs. Sifuna ukuthola kabanzi ngabafundi abafunda ngaphakathi ey'koleni ukuthi-ke bona-ke bazizwa kanjani and futhi-ke balubona-ke ludalwa yini-ke udlame ey'koleni. Asikubingelele mfethu-ke sikwamukele kuMekdumida. no, angibingelele nami ngibonga ukuthi ningamukele ku-MC Media. Sure. Mfethu siyalibona udlame ey'koleni likhona luhlasele kakhulu. Mhlampe-ke njengomuntu ofundayo ngaphakathi ey'koleni-ke ezama-high school wena ulubona udlame ey'koleni-ke ludalwa yini kangaka? Ngoba abafundi bayagwazana, abafundi-ke benzana zonke izinto ezimbi la kufanele ngabe khona bayavikelana kodwa ibona futhi abalimazanayo. No, shuthi singasho nje ukuthi kunamagenge njengoba sazi anikeza iy'ngane yabo, anikeza iy'ngane ukuthi ziwashushumbisele iy'dakamizwa ngaphakathi ey'koleni yabo. Okusho ukuthi nazo-ke ney'ngane ziyingxenye yamagenge yabo. Ya. So uma uthi amagenge kusho ukuthi abafunda ngaphakathi ey'koleni babanda nabo kusho ukuthi nabay'gebengu kahle hle. Ya, into enganjalo ungasho nje ukuthi bazigebengu yabo. Ngoba phela basebenzisana ney'gebengu ukuthi bakwazi ukuthi bay'shushumbisele iy'dakamizwa ngaphakathi esikoleni. Mhlampe lento ngendlela wena ngokuyibuka kwakho njengomfundi ongaphakathi esikoleni yenzeka kanjani? No, Ngoba phela esikoleni kunama-security, kunazo zonke izinto. Kwenzeka kanjani? Ezinye iy'kole yize ezingenako kodwa but-ke lento yenzeka kanjani? no, iy'kole ey'ningi angithi ukubona ukuthi ziyayibiwe ngocingo. Iy'kole zohulumeni kanje. So baye benze lento ekuthiwa opotsho yabo. So bakwazi ukuthi bakwazi ukufaka ley'dakamizwa ngaphakathi. Abanye-ke kuwukuthi-ke iy'gebengu ziyazikhokhele wona ama-security wona lawo ukuthi akwazi ukuvumela iy'ngane zingene ezingaseshiwe yabo. Zingene nazo iy'dakamizwa lezi ngaphakathi. Ya. So-ke ever since-ke uchazile ukuthi-ke bake bayivumele-ke mhlampe-ke iyiphi mhlampe initiative ukuthi mhlampe ithathwa iy'kole kumbe abantu abakhona ngaphakathi ey'koleni ukugwema leyo nto ukuthi ayenzeki? No, iy'kole ey'ningi. Okay, kuyaye kufike nje amaphoyisa mhlampe ezokwenza i-raid, kuseshwe-ke iy'ngane yabo. Kodwa nayo leyo nto ibuye ingasebenzi because iy'ngane zisuke sezazi vele ukuthi ayeza amaphoyisa yabo. Because immediately engena la ezofika ngasemageyithini ey'kole yabo. Shuthi bayakwazi ukuthi laba bangaphandle bazithumele imiyalezo la ngamafoni bay'tshela ukuthi no, ayeza amaphoyisa, azizame ukufihla lezi zinto eziy'phethe yabo. Ya. Mhlambe nina ukufunda nokufundisa kuphazamiseka kanjani-ke ekuthenini-ke kwenzeke zonke lezi iy'gameko ey'fuzelezi? No, ukufunda nokufundisa kuyaphazamiseka ngoba kugcine sekuqubuka izimpi ngoba bebanga kuthiwa nama-territory because kuyafika. Kunanama-territory ngaphakathi? Ya, kunanama-territory because
kunomuntu nje owaziwayo ukuthi asendaweni ewukuthi uyena odayisayo lapho, yabo. So uma usudayisa lapho-ke sekuqubuka impi, yabo. Kusho ukuthi ungasho ukuthi wena izimpi ey'ningi ngaphakathi ey'koleni zidalwa ukuthi mhlawumbe kusuke sekukhona osengene kwi-territory yomunye efuna ukuzodayisa la kuyona. Ya, ungasho kanjalo cause iyona phela into esuke idala impi leyo ngoba usuke usencintisela nalo munye, yabo. Esephazamisa ukuflow kwebhizinisi lakhe nemali ayenza ngelanga iyaphazamiseka. Mese ukuthi kanjalo-ke mese kusuka izimpi. Ziyakhala. Ya, bayagencana bayagwazana benze konke. Mhlawumbe-ke phela besiy'tshela ukuthi thina mhlawumbe nje ey'koleni nibanga ley'ntombi nani nani. Kusho ukuthi ayikho le nto ukuthi ey'koleni mhlawumbe kubangwe iy'ntombi. Indaba idalwa i-drugs. Yebo, ama-drugs kakhulu. Indaba yey'ntombi kusuke sekukhava, yabo. Kube ngazuthi mebe-report kuba ngaze kubangwe iy'ntombi kanti kubangwa yona indaba yokudayiswa kwama-drugs. Ya, kusuke kufihlwa yona le ndaba le yama-drugs, yabo. Mhlawumbe-ke ngaphandle kokuthi-ke ama-drugs mhlawumbe adayiswe ey'koleni nezimpi, mhlawumbe iyiphi enye into-ke mhlawumbe engavumelekile eNingizimu Afrika enike niyibone njengabantu basey'koleni eyenzakalayo? No, eyenzakalayo ngaphakathi ey'koleni, ya kuyawungena nezikhali. Ayivumeleki le nto ukuthi iy'ngane zingakwazi ukungena nezikhali ngaphakathi. Kodwa njengoba ngisho ama-security ey'koleni ey'ningi zohulumeni kanje, sokuyigama ukuthi ikhona i-security, yabo. Ngoba phela iy'ngane aziseshwa njalo yonke leyo nto, yabo. Abanayo ngizothini i-proper equipment yokuthi ukubheka ukuthi njena lento lezo abasetshenziswa ey'tolo nje ukuscan ukuthi ayikho mhlawumbe into oyiphethe isilimazi, yabo. Ayikho le nto ey'koleni zohulumeni. So ingane iyakwazi ukungena nesikhali noma umbese noma isibhamu kanje ngaphakathi esikoleni without i-security ukuthi lize zilibone. Mhlawumbe izipho ney'khalo osuke njengomfundi osaqhubeka ukwenza u-grade 12 esikoleni osuke wazibona zingena ngaphakathi esikoleni eziyingozi? No, imbese ya nesibhamu sengike ngasibona. Imbese nabo obhushu labo makuliwa nje obhushu bayaphuma impela, yabo. Ya. No, Qhawe siyabonga kakhulu ukuthatha usibeke ngodaba olwenzeka ngaphakathi-ke ey'koleni ukuthi-ke udlame olukhona ey'koleni luluningi. Alidalwa ukubanga kwey'ntombi, alidalwa ukubanga ama-marks, alidalwa ukubanga amalantshi. Udlame oluningi eNingizimu Afrika ey'koleni ludalwa ama-drugs. Into ethusa kakhulu ukuthi-ke abantu abadayisela iy'ngane ama-drugs akusibona abantu abangaphandle, abantu angafana ngabe yibona abazali-ke bavikela-ke zona lezi ngane ngaphakathi ey'koleni. Siyabonga kakhulu-ke Simi Ekudumiti. Cacise laphana ku-subscribe button. How many minutes, Qhawe?